Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Masibisi. Yeah, Injani? yaphila njani? Siyaphila sisi. Hayibo yazi ngane enhlanhla ngafica ungakahambi. Ngihamba impela nje mfethu ungasangilibazisi. Sengilibele nala ngiwasha la mphinifu. Hayi. Ngathula ngoba sizona. Akhona ngiyabona sekuyizona impela izikhathi zalomhlangano wenu. Ah, Kodwa nginodaba la ngifisa ukuthi ungiphathele lona. Njobe emhlanganweni ngifisa ukuthi ufike mhlawumbe ufake lapha. Ngoba Okay. holi bebandle. Masibisi sinenkinga sisi. Lapha kwaGomede. Sinenkinga nje kakhulu. hlele kunezinkinga vele kaGumeda yini entsha ngezinkinga zaGumeda. Nca ayikulokho kungaphezulu kwalezi inkinga ozazi. Asibazi ngisho ubuthongo. Kwenzakalani? Njobe ngibona nje abona amehla bomvu. Ubuthongo asisabazi. Ethu nophenyani. Yeah. Lutho akusolona uphenyane lolufikile. Ukhuliwe sisi. Kwenzani Hayi kuyo? uyasihlupha ukhuliwe kulezi insuku. Uphaphama ngisho nango-1 ekseni. Ahlikiza ngisho nango-3 ekseni. Amadimoni makatha. Azajula kwabe manzi. Azajula wemasibisi angiyazi mina leya nto. Amadimoni. Akusiyona amadimoni kodwa sisi, akusiyona amadimoni. Ile moya khona ngifanele sithandaze Unomoya mfowethu. angazi ngizothini. Unombono thizeni. Imbono. Unombono. Hayi wona impela amadimoni vele afika ngendlela ezahlukahlukene. Nca, Funa Lutho. sithandaze siqinise makatha manje. Akusiyona amadimoni sisi. Uhlushwa yilonto uhlushwa uJesu. Uhlushwa uJesu sisi. uJesu yena ofika ngembono kena. Manje umkhombisa izinto ezihlukahlukene. Umkhombisa izinto adideke kumntanami ke ngisabathe ngiyamtshela kulo ukuthi uJesu lo cha. Athi nje ubona indoda emhlophe engathi igqoka into ezimhlophe angazi engathi iyavutha engathi ayibhekeke ebusweni ngithi mina akukho okudlula uJesu uJesu nje nawe kwa manje nje ngichaza uyezwa ukuthi uJesu lo ngikhuluma ngaye hayi kangichazeleke le ndoda ayigilima ngake lapha Masibisi uthi mayibona le ndoda uva msuku ibona imedu uze komfana lo wakamhlongo ulakhe uyambona ulakhe uthi uhleze embona emedu uzokalakhi kwesinye isikhathi uthi uyambona ukhule kubazi ukuthi uhamba endaweni eyithafa elihlaza avela abona uJesu ulakhe emeduze kwaJesu uJesu elokethi kanti ekhomba ulakhe elokethi yabona manje ngiyamtshela umuntu khulu awuboni wena ukuthi uJesu uthi nansi indoda uJesu uthi nansi indoda yabona manje ukhulile ngoba nakho akakholwa akakwazi ukuhlaziya izinto ngesolomoya Ngoba wena uyakholwa, uyakwazi ukuhlaziya. Wathi mekuhlaziyeni kwakho wasubona ukuthi uJesu lo wenza leyo mkhulu. akukho ukudlula lokho Wematha. Ngifuna ukwazi nje ngani yakwethu lo mbuzo ngikubuza wena ngaphambili ngizokubuza futhi namhlanje. Wakholwa ngoba uzwa kuthini? ngeze ubizo Ubizo lwami. la Jesu Wathi ethi angishona khona uyabona makatha ukuba weza ubizo lwethu. Ngabe ukhuluma ngeze ngegama lakhe. ize la nangithi ube lapha kwami ngikhuluma ngomuntu obela lapha uyayibona into engishoyo. Elapha kwakhe yofunani kwakho. ezenza udlodujaleni kuntodakazi Hayi makatha ayiyeke into oyikhulumayo. Wena mawucabanga nje moyihlaziya kahle le khanda uhlaphukela le khanda. Ukhona uJesu ngalokho. uJesu ebetheni lo. nangu kuyenza ke nje Masibisi Hayibo. nangu nje uyenza Yazi uyangilibazisa wena ungitshela ingane kwani. wona Masibisi ukuthi unomona ucabanga ukuthi uJesu uhlala la kwakho umfuyile akangeni kweminye imizi kanti Masibisi ke uJesu mawulandela kahle mawulandela umlando wakhe mangabe uyafunda neBhayibheli Yeah. uJesu wayevele ethanda bona labantu ababukela phansi Wena na. ngiyamkhumbula ngelilanga nkunzimalanga isilwane sakamhlola mhla ediliza uZebedewu emthini wathi Zebedewu asambe sekwakho yakhumbula Apha mangama ubani uZebedewu Kusho ukuthi- wayegibela kwesiphi isihlahla. kusho ukuthi ukhuliwe njengamanje uZebedewu wekhathi sokugcina Hayibo kwakuza ke ngihlele ngikutshela ngithi funda kahle iBhayibheli. Musu ukuhlanganisa iBhayibheli nomcacazo lwezinganekwane. khona lokho Akuhlangani. kodwa sengisho kungcono ngoba uyazi le ndaba ukuthi uJesu uthanda labeni babukela phansi yabona hayi ubucathi uzofika la kaNdlovu ezothini uJesu Ufike unabantu ekhululiwe. bakhe ufika kholiwe Uthi akenzeni. elokhe umthengisa umfana Uyayibona into yenza uthi ayinanqondo. kokunye ke sisi uyebefike ngazi ukuthi ayibona ukhuluye ngathi ugqoka ingubo emhlophe yomshado nomfana lo wakamhlongo ugqoka isuthu uyabona uJesu ngathi ugqoka ukholo lo umfundisi Indaba Elokhe makatha. babiza kanje. Indaba matha ungacabanganga ukuthi ufanele uJesu ufika ukuthi ukhuliwe kufanele sawubhabhadisa okwangempela hayi lwamhlolo umenzisayo nalapha. Uyababize kanje ungazi uyabashadisa bahla umfana ngala ukhuluye ngala elokhethi kanje uJesu elokhethi kusho khona ukuthi uyabahlanganisa uthi abahlanganisa Uyazibona into zenza uzazinamqondo. into engizoyisho kuyona ke sisi ukuthi ngicela uyithathe le ndaba uyise lapha ke esigungwini sebandla kukhulunywa ukuthi kwenziwa kanjani engabe ibandla lihlanganisane beshadiswe sisi Uyabona. ngoba asalali Uyabona. Uyabona. yini Angibhemi mina ngaze ngize ngibhemi angidli insuku. Awukazi ungitshela into ngitshela ukuthi ngama ngitshela amadoda ebandla lapha ngokhuluma nomkufefe wendaba ungitshela wona. kanjani manje no Usangene wena.
Ucathi ngavele ngifike lapha kulezi ngqethe zamadoda ngizozitshela lo msanga nongitshela wona. Ungabazi ukukhona bakhe. Hayi wena yabona ngoba wena ubungabazi ngicela uhambe wena uyisho wena lo nsanga ongitshela wona. Angikho khona nesigungwini mina. Uzofika ngikwethule ngithi nangu lo uzokhuluma nendaba ezenayo. Hayi uthi yazi mina uthi angithatha le ndaba mayikhulunywa yini izoba nesiqi. Hayi ngeke ngize ngithathe ke lento ongitshela yona. Lalela iyo into engakusiza ngayo mina ukuthi sikhuleke. Ngoba lento ezikhulumayo amadimoni afaka ngendlela ezehlukene emakatha. Amadimoni umuntu anohlasela amadimoni wena lokhu ujabula lokuthi uJesu umuntu onelandelwa uSathane. Manje uzokhuleka ukuthi ngoba phela le ndaba isidlule ngisho esigabeni sokuthi ayikhuleke. Uzokhuleka kuwena phela. Wena vala lezo zibokodo zakho. Lezi zinto zakho uzicutshise zibheke phezulu. Baba. Hayi Nkosi. Nangu umhlola nguzwa. Kuthiwa Nkosi emuva nje Nkosi angequlisi. Kodwa ngiyethuka. Ukuthi kuthiwa wena Nkosi usuvakashela okhululiwe belele ebusuku. Uzobanikeza imibono Nkosi, imibono enyantisa igazi. Wakwezwaphi Nkosi indaba yentombazane ekuthiwa iyona ebonisa umfana. Ngoba phela Nkosi lolu hlobo lalelo mbono lisho ukuthi ukhululiwe usezobe yazisholele lo mfana kaMhlongo. Hayi Nkosi. Ngiyacela noma ngabe bowufikile ke ngalendlela asho ngawo makatha ngicela uphinde emuva. Ungabuye uphinde ufike Nkosi naleli phupho elihlanganisa ukhululiwe nomfana kaMhlongo. Aliphele Nkosi leli phupho ungaphinde ufike Nkosi mengaba boke wafika. Amen. Amen. Amasibisi. Yini? Valezo inqulunga zamehlo. Uphakamisa izihlahla lezi othi izandla. Hayi ke Nkosi mina ucelo. Nkosi ngicela ukubuza le ndawana encane. Ukuthi ngizwa Nkosi umakhelwane ethi kusho ukuthi ukhuliwe useyayishelela ngenxa ukuthi ube nombono. Ngoba nakhe intombazane. Kanti Nkosi abantu besifazana wathi uma ubadala wena wangabafaka amehlo. Ngokwazi kwakho kweNkosi ngokwazi ukuthi abantu besifazana ababoni, abakwazi ukuba nembono. Abalali bona ebusuku abaphuphi mabelele ebusuku. Ngoba phela nawe ukhululiwe ulalile. Wabona wambonisa umfana. Wavela uneJesu lokuthi nayi indoda ngani yami. Kusho wena baba embonweni. Manje sekubhlungu ngomakhelwane. Hayi angangibhedeli mina. Angangibhedeli uMasibisi Nkosi ngoba uwena obukhona. Ngicela umchazele vela kuyena uMasibisi uyiveze. Umchaze ukuthi wena lo bufikile. Singadlala uMasibisi phela befuna gane zabo zodwa izingane. Ezithi ihlaleke zibe imijendevu zibe uanti bangenhle. Hayi angangibhedeli mina. Khuluma naye. Awukhulume naye ngaze ngemenzakalise man. Hayi. Ngiyabonga ke bye amen. Phakamisa lezo zinto zakho ubhekise phezulu uvalele bala lawo mehli mina emhlanganweni baba. Nkosi angifuna ungichazele lutho. Konke kusobala. Umakhelwane nami lo Nkosi ngimazi kudala ngiyazi yonke imikhuba yakhe. Kungani Nkosi namhlanje umakatha ezoveza umbono engiwazi kahle ukuthi awuqhamuki kukhululiwe. Lo mbono angitshela ngawo ohlanganisa ukhululiwe nomfana bakaMhlongo. Umfana kaMhlongo kade sakhonza naye Nkosi engenamali. Sekuzothi manje ngoba lo mfana esephunyele izimali zakhe zokulimala owalimala engozini yemoto usezothi uma kakhululiwe lo mfana sekufuna ashadiswe nokhulu sekunembono ayibonile. Ufike nini Nkosi? Umbono omuni lo ovelayo ozovela kulesi sikhohlakala somfazi. Hayi ngiyawuvala Nkosi ngiyawuvala. Ngeke mina ngisukela ngiyokhuluma nezingcethe zamadoda ahloniphekile asebandleni. Ngiyokhuluma sizokhuluma ngezindaba ezibalekile zebandla. Ngizofaka lo mbono ongekho. Asukwazi ukukhuluma into ezinje ebandleni lethu Nkosi angivumi amen. Vala amehlo yabo njengoba sengikhingeka nje. Usafuna ukuthini? Usafuna ukuthini? Khona into ezabo njengoba ngikhingeka ngikhingwa izulu liyangibiza. Uyazibona matha uyayibona into ozenzayo. Phakamisa izandla sisi. Nkosi mina futhi. Nkosi ngicela ukubuza mina nginombuzo omncane ukuthi uma Sibisi nje obeselwa kangaka ethi Nkosi ngithi mina ukhuliwe akawushada nomfana kaMhlongo ngoba umfana kaMhlongo uphunyelwe izimali zokulimala engozini yemoto ukuthi uma Sibisi wayekuphi lo mfana ecindezelwe yitruck wayekuphi wayekhona ngoba lo mfana wayecindezeleke yedwa manga khona mase kuthi ukhuliwe ufuna ukudla imali zalo mfana kaMhlongo ungenaphi yena uMasibisi uxhuma phi lapha uMasibisi akaze agqinqe nje nayi ibhala lodwa lela akaze agqinqe nje nayi ibhala usengenaphi ezindabeni zabantu abanezimali zokulimala engozini uMasibisi Nkosi ngicela ke ephume endabeni engamdingi ayikaphume ngempela ngoba yabona ke kule game nasi isiphambano Nkosi ngifunga wena uma nje ingenzeka ngale kuzoba imna istikini ngeke ngimiyeke impela kule game ngeke ngimiyeke impela ngoba phela kusho ukuthi ukhulile uzolokho ehlezi nje engaganile masingaphika noMasibisi ngiyacela uMasibisi akehlehle ngempela kule akahlehle ngempela ziye emajikeni manje Nkosi ziyakhala Nkosi ziyakhala futhi Nkosi mina ngijabule kabi ukuthi lo mfana umkhethele kahle Nkosi umkhethele kahle wamkhethela intombi enoJesu ukhuliwe
uzomphatha kahle Nkosi amqhubeke ngisho nangalesihlalo sakhe esinamasondo asehamba ngaso manje Nkosi konke kuhamba ngolayini futhi nami Nkosi ngizomsiza ukhululwe mangabe mhlawumbe ufuna ngiyomqhubisa umkhwenyana ngizomqhuba nje kahle ngiyomqhuba Nkosi ngize ngimpenise ngize ngimpenise umkhwenyana ngithi phenduka umkhwenyana wenkomo usibarwe wenkomo nje sobe simthanda sonke lapha kaGumede bazobe bemphethe kahle usibarwe wenkomo ngiyafisa ke Nkosi ukuthi kwenzeke ngempela kube njalo abadede abangakaze balimali abasuke ngempela manje umuntu ongaze alimale emgwaqeni ake kasuka endleleni angakhulumi lutho ngiyabonga Nkosi bye amen Amen. Phakamisa izandla. Baba. Hayi Nkosi. Ehla ngamandla. Ehla ngamandla Nkosi naku konakala. Hayi ke kusha lokho esengikuzwa Nkosi kuthiwa ke ukhululiwe noJesu. Angimazi uJesu ongena kukhululiwe ukuthi ovelaphi. Singeke siphike ke Nkosi ngoba uJesu sebaba abaningi khona nowaseshowe, kukhona nowasegqeberha. Kusho ukuthi sekhona nowakambhele. Khona nowakambhele Nkosi ngithi ngenelela simakade. Nakho konakala. Kuya kuleko bengikusho Nkosi ngithi uma kakhululiwe isonakala sokuqala nesokugcina. Uma kakhululiwe Nkosi ulandela ibhodwe eliconsayo. Ngoba useyabona manje ukuthi ziphumile izimali zalomfana wakaMhlongo. Usefuna ukuthi ke ukhululiwe ayohluphekisa liyangane yomuntu nokukhohlakala kwakhe. Angivumi Nkosi. Angivumi ngiyala ngiyaphetha. Ngeke kwenzeke. Futhi ayikho into enjalo engizoyidlulisela ebandleni lethu. Kwelethe ibandla asiqhubeza ukukhohlakala. Amen. Amen. Sengiyahamba. Nkosi ngicela ukufaka lana indaba ukuthi wena sengiyahamba. Awufaki lutho. Sengiyahamba. Angithi siyakhuleka ngikhuleka kwena. Awusakhuleki lutho sengiyahamba. Ngizokukhuleka ngikulandela ngendlela. Nkosi okunye okusalile ukuthi Nkosi yami ngiyafisa uma sibisaphume ngisho nasesikhundleni. Nkosi khipha uma sibisa esikhundleni. Ngoba azikho into asazophinde. Unembono kahle kahle ngabeka njalo ukuthi unembono ayibonayo. Awuyile moya ekhona ke manje Nkosi yami kulezi izinsuku. Nca bakusiyona leyo ilonto nje kulonto uhlusha uJesu kufika uJesu kahle kahle. Ukhulewe ubona uJesu. Membona uJesu kungathi usephusheni. Umbona uJesu lokho umeduze uJesu umeduze komfana lo wakaMhlongo yabo umfana kaMhlongo. Yeah. uJesu ke lokho emeduza lokho etshengisa ukhuliwe kanje uJesu lokho ethu. Yabo manje ukhuliwe lapha wena mayibuka nje mayicabanga nje kahle usetha kahle lesitezi sakho uJesu angayenza leyo nto lokho ethi Siyabonga kulabo abasubscribe laba abangasubscribe inkinga yini kuphi Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni ubakavelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye bye